Esidoda! Yes. Esidoda! Yes. Esidoda. Yes. Unaphethe uyaphi? Uya. Iyashisa insimbi. Kwesensimbi ashikenqe. Unaphethe uyaphi? Uya. Iyashisa insimbi. Kwesensimbi ashikenqe. Igqiba lendoda! Igqiba lendoda. Iyale. Iyale. Igqiba lendoda! Igqiba lendoda. Iyale. Iyale. Wakushayi wethu! Ashawe. Wethu! Ashawe kadeku. Ashawe. Angishayi wethu! Ashawe. Wethu! Ashawe kadeku. Ashawe. Angishayi wethu! Ashawe. Wethu! Ashawe kadeku. Ashawe. Angishayi wethu! Ashawe. Wethu! Ashawe kadeku. Ashawe. Kithi phahla nangu ubhojabhoja futhi kade kulala balezi ngane zabaleka zawotsheleni abathoni naye ilanga ngithi ubhojabhoja abafazi basodidini bahangile bakhamba utshwala amadilozi ophuza kanje wasekuyanuka. Ngithi yabona-ke njengamanje sambe kakhulu siwuqophile umlando-ke futhi manje njengenjwayele zefenye phela. Ngithi sipansi etshozini sithe ukudonsa mbijana asikho phansi sadonsela etshozini la sikhona-ke manje siselonje ezefenye iselonje la beyifike izoshintsha khona zigaxe senze yonke into ihlobe. Umthetho wethu siya kaGatsheni la sinjengoba siselonje nje masuka lana nje bekubhinca nje amabhinca wonke maseya kaGatsheni. Kwathabisile Ndlovu la siya khona sikubangisele khona. Ngihlobile-ke manje ngigaxile la ngigaxe ngomnumzane uNgcongo la isibane esimnyama kakhulu esabonwa abantu bonke ezweni basaba bathi hhayi siyaxolisa Ngcongo awukhahlele mntwana. Isilwane-ke lesi sikhuluma manje nesinomsila ngaphambili nemsila ngemuva. Ngasho nje ngasho nje Usidwethu usigqoka sedikazi. Ngasho nje. Ake ngithi ukuxoxa kancane inkulumo njengoba seshilo umuntu amakhanya ukuthi lana sisemcimbini wentombi emuliswayo. Uzobuza komunye umuntu ukumuliswa yini. Manje sigadla lana esigabeni sokumuliswa intombazana vele kumcimbi kayise ukuthi ayimulise eyinyusele esigabeni sokuthi uzotshela insizwa namhlanje nginentombi mina le khaya mina singawakho umuzi womuntu. Baba. Njengamanje yena ke sijoke kakhulu sisuka ey'ntabeni zaseMbumbulu sezikhona la eJozini yamanjena sizoyinyusela kwesinye isigaba le nto mhlawumbe namanje ingathi ishonile ke sinomkhwenyana njengamanje. Ake ngihlale phansi bafowethu, ngiyabonga mina. Kuleyo ndawo ngithi wonke umcimbi. Yes, Ibunga! Yes. Ho! Yes, Ibunga. Yes. Yes, Ibunga! Yes. Ho! Yes, Ibunga. Yes. Awukho umthetho! Awu. Ho! Awukho umthetho. Awu. Awukho umthetho! Awukho umthetho. Awu. Awukho umthetho! Awu. Ho! Awukho umthetho. Awu. Awukho umthetho! Awu. Awukho umthetho. Awu. Sanibona mahhala! Hamlashi kwesoshi. Hamlashi. Sanibona mahhala! Hamlashi kwesoshi. Hamlashi. Hamlashi kwesoshi. Hamlashi. Sanibona mahhala! Hamlashi kwesoshi. Hamlashi. Sanibona mahhala! Hamlashi kwesoshi. Hamlashi. Siphi impimpi? Sishimpi edlangathe nkosi. Siphi impimpi? Sishimpi edlangathe nkosi. Siphi impimpi? Sishimpi edlangathe nkosi. Yela! Iyahashi. Esidoda! Esidoda! Yes. Esidoda. Yes. Unaphethe uyaphi? Uya. Iyashisa insimbi. Kwesensimbi ashikenqe. Unaphethe uyaphi? Uya. Iyashisa insimbi. Kwesensimbi ashikenqe. Igqiba lendoda! Igqiba lendoda. Iyale. Iyale. Igqiba lendoda! Igqiba lendoda. Iyale, iyale. Bakushaye wethu. Ashawe. Wethu. Ashawe kadeku. Ashawe. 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 Yes. Yes, Impunga. Yes. Ho. Yes, Impunga. Yes. Yes, Impunga. Yes. Ho. Yes, Impunga. Yes. Akumthetho. Hawu. Ho. Hawu kumthetho. Hawu. Akumthetho. Hawu kumthetho. Hawu. Akumthetho. Ho. Hawu kumthetho. Hawu. Akumthetho. Hawu. Hawu kumthetho. Hawu. Sanibona maha. Hamlashi wesoshi. Hamlashi. Sanibona maha. Hamlashi wesoshi. Hamlashi. Hamlashi wesoshi. Hamlashi. Sanibona maha. Hamlashi wesoshi. Hamlashi. Sanibona maha. Hamlashi wesoshi. Hamlashi. TPB. Sishimbi edlangathe nkosi. TPB. Sishimbi edlangathe nkosi. TPB. Sishimbi edlangathe nkosi. Iyashi. Yes. Yes, Impunga. Yes. Ho. Yes, Impunga. Yes. Yes, Impunga. Yes. Ho. Yes, Impunga. Yes. Akumthetho. Hawu. Ho. Hawu kumthetho. Hawu. Akumthetho. Hawu. Hawu kumthetho. Hawu. Akumthetho. Hawu. Ho. Hawu kumthetho. Hawu. Akumthetho. Hawu. Hawu kumthetho. Hawu. Sanibona maha. Hamlashi wesoshi. Hamlashi. Sanibona maha. Hamlashi wesoshi. Hamlashi. Hamlashi wesoshi. Hamlashi. Sanibona maha. Hamlashi wesoshi. Hamlashi. Sanibona maha. Hamlashi wesoshi. Hamlashi. TPB. Sishimbi edlangathe nkosi. TPB. Sishimbi edlangathe nkosi. TPB. Sishimbi edlangathe nkosi. Iyashi. Sanibona lapha phambi kwakho. Uyikhiphe nje. Abantu besithela nje. Bhoja lo bakuthi bakaptala amaxhosa kunyanya ngase. Mina khona ke ngithabisile lo manje. Sesikhona sesigawini ke njengamanje ngokubona nje into eyenzile. Ngithi ke mina ke njengamanje zidabile zefenge phansi embumbulu. Njengamanje sanabile salindile esigawini umthetho wakhona ngazo zonke indlela okwenziwa ngazo ngoba njengamanje sabambile nje samabutho onke kaZulu. Emva kwalokhu ngizokubona ukuthi kusuka phi kuya. Ngibonge inkosi. Okay. Ngimtshelile kuqala ukuthi semzini wakhe sifikile manje sesidawe nje manje. Intombi yasina manje iyavuliya. Uyise uyayinikela manje insizweni ukuthi nayi intombi nawe lekhaya ukuthi singakwazi. Bengicela mina amabhuku njengenina ke. Banovalo bayesaba, bayesaba, banovalo bayesaba, bayesaba, banovalo bayesaba, bayesaba, banovalo bayesaba, bayesaba, banovalo bayesaba, bayesaba. Wathinta banga sokufa. Masajana. Yeah. Yeah. Phakathi wonke sihlonipha sihloniphe Nkosi abantwana basezinkulu bakhona phakathi kwethu kwaZulu. Sibingelele zonke ezisuka ey'ndaweni ezahlukahlukene basuka kude phambili koThekwini bakhona la ekhaya kwaNdlovu beze umcimbi omuhle kangaka Lomi phambi kwenu umpontane uyaphama uyakhophuza winja mbokozo. Lapha siyayithoba kakhulu ebukhosini. Sibonga kakhulu umshana into asenzele yona. Ngingawabeka nje ngingahlonisi ukuthi okokuqala ngqa kulesi sigodi kwenzeka into enjengalezi. Mhlawumbe kwenzeke ngalesikhathi kuyimini iphoyisa. Mhlawumbe angiyiphakamisi kodwa nje ngiyakuthokozela lokho, ngiyacela ukuthi Seyithina labo bhojabhoja obafazi basodidini bakhange bakhamba utshwala amagilovu siphuza nje sebeyanuka ezefenye. Ngithe ezefenye manje zibuyile manje esigcawini kwaNdlovu. Zizonaba-ke manje njengenjwayelo ezefenye vele. Yonke into ibe right nje, kumnandi ukuthi sihambile sikhathele bafana ngoba siyadabula. Siwudabula wonke nje umhlaba njengenjwayelo. Sazophinde eThekwini phansi embumbulu ngegaba ngegaba ngokuhlukana kwakhona. Sengithi-ke kumina-ke ake yinabe danki lapho. Malandela. Ngizonifunela amaplate niyezwa.